Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's wrong with Simbo? Guys, yabo moya mukhathele kodwa siyazama siqhubeni. Uthanda nesithembu nakho sekuthiwa umacele uyinyoka. But guys, yazi siyakwazi ukuxoxa indaba sizwane ngaphandle ukusebenzisa lamagama lawo. Ubaba uMseleki yena bayibongela ozibiza ngemamba. Yena kwa uMseleki ukho wazibiza ngemamba. Asiyekeni ukuthi umacele uyinyoka sixoxe nje lento eyenzekayo. Uthando nesithembu ukuze kuzoba mnandi. Manje mina mase nibabiza ngamagama anjani ngivele nami ngikhathale nje ngiyibone ngathi mhlambe yimo oxova kakhulu because siyaxoxa i-TV show sibukile waye kuzoba namagama alumelayo waye ngigcine seniba nenhlamba waye senidinwa kangaka ngoba phela i-TV show. Yes ikhona imizwa ezovuka kuwe mhlambe ngezinto oyibonayo ukuthi hey aleke iqiniso nani kodwa nje asizameni ukuthi siqhubeke nokuxoxa kahle ungazi kuwe namagama alumelayo. Lona obhalile ke umacele uyinyoka mhlawumbe ukhuluma ngokuthi lana sekuvela ukuthi kunonkosikazi wenzela izinto eceleni amanye bengazi be-girlfriend usenkosikazi manje. Umbuzo wami ngesando sami uthi urongi yini umacele uma kuwukuthi nakulamakhosikazi akhona kwenziwa kanjeni? Ile into esingayazi kodwa masilalela ku season 2 unkosikazi oze emva kamacele ngathi umacele wayengazi ukuthi ulotsholwe nini. Masilalela lamakhosikazi akhona manje alandelanayo uMakhumalo noMayeni ngathi uMayeni akazi ukuthi uMakhumalo ulotsholwe nini noMakhumalo akazi ukuthi uMayeni ulotsholwe nini kodwa bobabili bashade noMseleki. Uyayibona ukuthi manje if indlela yababa uMseleki yokwenza ihamba kanje ukuthi kule phathi ukuthi ulobola ngasikhathi sini akekho unkosikazi omcaciselayo asikwazi ukusola umacele kuphela. uMakhumalo noMayeni bayalandelana kuyimanje kuze kwavela la ku-TV show la okudideka khona ama-viewers ale show ukuthi kahle kahle ubani ophambili uMakhumalo noMayeni and ubaba uMseleki mayisekhuluma usekhuluma ngokulobola nokushada esazi kahle ukuthi ngesizulu lezi zinto zimbili zihlukene nakuba ngomthetho wase-South Africa ilobolo kuwumshado angithi ukuthi mase ulotsholiwe e-South Africa usunkosikazi ngokomthetho kodwa uma esechaza indaba yaMakhumalo wenza ngamabomu athi ngalobola ngashada uthe kuMakhumalo ngalobola ngalonyaka wasethi kuMayeni ngashada. Manje asazi ukuthi uMakhumalo yena uzibone ngelobolo ukuthi uphambili kwaMayeni uMayeni yena uzibone ngokushada eselotsholiwe. Into engikuvezela yona ke ubaba esimlalele ngathi ubale eceleni ngendaba yakhe yokuthi ulobola bani ngasiphi isikhathi sokunkosikazi wakhe okwenza ke manje kube sengathi singamaxoki masobuka ukuthi umacele urongi nakuba ikhona ke indawana encane ethi ke le ndawo ngoba babizwa before kukhulunywa ngemali ngoba ukulobola sekuhambisana nemali why amanye amakhosikazi engazokwazi ingoba bona abanasay yini kwiphakethe likababa abanasay kwimali ephuma kwebhizinisi because uthe uMseleki njengoba bewumndeni bayinto eyodwa namakhosikazi ukunyakaza akunyakazayo unyakaza kanye nawo before ubebabizela i-girlfriend. Athi amanye amakhosikazi awakwazi uku-entertaina indaba yokutshelwa nge-girlfriend. Manje sekufike la sekuphuma imali ephaketheni okuyimali yabo nabo angithi mawukuthi kubalwa ukuthi amakhosikazi bonke. Manje umbuzo wethu ukuthi how isiyaxebuka imali kanye ney'nkomo because into yomshado sizoyilandelisa ngokwesiko sekuyimndeni emibili
nabo bayingxenye yaleli lobolo ngoba kuphuma iy'nkomo zakamseleku ziyakakhwela. Manje sibuza ukuthi why bona bezoba sebumnyameni bobathathu uMacele azi. Yindlela e-right yini? Akusiyona indlela le ebuye idale ukukhuluma or idale ukuxoveka, because amakhosikazi if uMacele akazange ukuthi uMayeni ufika nini eMzumbe, maye sembona kufanele athini ngoba phela akatsheliwe ngayo. Uma uMakhumalo efika kuqala eMzumbe, uMayeni efika muva kwaMakhumalo, kodwa uMayeni engazi ukuthi kahle kahle indaba ephelele yaMseleku noMakhumalo ithini, umbuka kanjani? NoMakhumalo futhi ukuthi esekhona eMzumbe afike uMayeni naye engazi ukuthi uMayeni ufika nje indaba yakhe ithini, kuqhubeka kanjani phambili? Angithi kuqhubeka nezibi, kuqhubeka nokukhuluma, kuqhubeka nomsindo. Asikwazi-ke into esithi siyayibona kanje mase siphuma noMacele yediqhuzu. Nakuba ukhona u2% wento esiyisolayo, kodwa manje masikhuluma ngokuthi uMseleku sibona ukuthi uhamba le, abuye athi sengenzile njengoba wakwabatshela, wathi unumber 5 uyomthatha esefika nomuntu wakhe wawatshela amakhosikazi guys, mhlawumbe kuka-3 ama-episode awu-3 mangaba ngikhuluma iphutha. Washo futhi ekhona onke amakhosikazi, akashongo ukuthi wayesho kuMangwabe noMakhumalo noMayeni, washo noMacele ekhona ukuthi lo number 5 azofika naye uzobe ekanjani. Ngathi mina hayibo, kusayi-TV show noma uqinisile ukuthi engabiza amakhosikazi akhe ebatshela into enjena, kube ngathi nje indaba elula. Washo ngoba lana kwakuthiwani kwakade kukhulunywe ngey'ngane ey'ningi. Wathi uMangwabe yena ucela ethi nje unumber 5 uyamthanda, isizathu sokuthi umuntu amthandayo angeke asamyisa ndawo ilezi azosamukela, esinye isizathu ngeke asamukele. Lana-ke njengoba nithi-ke uMacele uyinyoka, hhayi inyoka encane yini? Shuthi uMacele angisho ukuthi uyinyoka, kodwa lena incane, lena enkulu-ke umnikazi wayo yonke le ndaba esiyixoxayo, ngoba nina nikwazi ukusuka kuye nizobheka ukuthi amakhosikazi enzeni. Yazi le nto iyangidida nganamhlanje, yazi ngihlezi ngidideka kuzona zonke izinto ey'velayo eziyamaphutha odalile ozixovile umnikazi wayo yonke into esikhuluma ngayo njengamanje, ngoba isethi lamakhosikazi asilazi. Amakhosikazi aqhamuka ese-reactor entweni eyenziwe, nisuke nonke nithi uMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabe, hayibo. Kahle kahle amakhosikazi aveze iy'nhliziyo zabo ukuthi bafisane ekugcineni, ngoba phela iy'fiso zabo kufanele zilalelwe ubani? U-husband wabo. Khona nje abanye bethi hawu uMangwabe nangu efuna ukuba uRihanna abe u-only girl. Akunankinga njengoba ukufuna ku-husband wakhe, kona kufune kubani? uMayeni uyacomplaina, nangu uMayeni ukhala njalo nje uyi-husband, afune kubani? Lapha-ke kuMacele ngicela i-bail. I-bail lena ake ibe yi-1,000 aselihoxise leli gama ngoba owenzile siyambona, nowenzayo manje kuye. Nani senenza le nto ayishoyo ukuthi ubabakhe uzoqhubeka enza into yakhe kodwa kuthiwe yimi. Ngoba namanje isayensi ayimfaki indawo uMacele ngisho kwi-pregnancy esikhona, nokuthi bahlangana kuphi akangendawo, ukuthi osekwenzekile sebekulethile kuye, kwase kusala amanye amakhosikazi. Sase sibuka ukuthi kanti-ke ilungelo-ke lamakhosikazi. Angithi manje sikhuluma ngokuthi ubaba uMseleku uyalobola, hhayi ukuthi abafuni ukuzwa nge-girlfriend, ngoba ekuloboleni kuphuma iy'nkomo zakaMseleku, ekuloboleni kuphuma imali yakaMseleku, nabo beyamakhosikazi.
Angithi manje unyaka uqala banama-goals ezumndeni, banama-plans ezumndeni. Sekuphuma-ke u-50,000 uyolobola, abazi nje. Noma-ke sekungaqanjwa amanga-ke mhlawumbe kuthiwe akusiwo u-50 kuphuma u-30, abazi. Iy'ndaba zabantu guys, angina-energy yazi, ngiyayiphoqa. Kodwa siyaxoxa-ke, into yami bengizomemeza ukuthi ngu-fix nami ngiyacela i-bail ayibe khona, akubheyile asimeni kancane, anibukisise yonke lento. Ngoba manje kungenzeka ukuthi uMayeni ufike eMzumbe kwaba yi-surprise. NoMayeni uma efika eMzumbe uzoshawa yi-surprise. Nosekhona eMzumbe futhi ushawa yi-surprise ukuthi kwenzakalani? Yabo nje, phithi. UMacele kodwa ngihalela ukwazi ukuthi yena indaba engahlalanga eMzumbe noma unyaka owodwa. Guys, yazi i-tell all athi ngixoxeleni indaba. Yabo i-tell all izoba mnandi ngani? I-tell all ayibe i-host akube uTumi Morake noma kube uCelestine Duli. Mase kuba neBhayibheli, akuze iBhayibheli. Nike nibona ukuthi kuthiwa ngoba nali iBhayibheli beka isandla sakho la ukusho ukuthi yonke into ozoyikhuluma yiqiniso. Kube khona abantu e-studio. Makukhona abantu e-studio ngicela sivote ukuthi ubani. Ningivotele guys ngibe khona. iBhayibheli noma engaba mangaki? uMakhwele akakafiki ku-tell all musha, asakamazi nokuthi usebenza apho uMakhwele. So makuneBhayibheli, iBhayibheli lizoba njoba bomseleku naye abeka isandla sakhe ngoba sifuna ukubuza imibuzo. Le mibuzo yethu nje ayimningi, mhlawumbe sizoba nombuzo 6 per muntu, brutal ewu-3 ewu-3 right. Phela sizoba nemibuzo positive ne-negative ukuze mhlawumbe iy'mpendulo zethu zicishe zisondele eqinisweni. Sicela bebambe iBhayibheli ngesandla ngoba kuningi lapha nje kuMacele. Sifuna ukwazi thina uMacele ukuthi yindaba yena ngoba wuye onikeze uMayeni lamandla anawo kodwa akaboni. uMacele sifuna ukuzwa ngayo ukuthi akambuzanga noMseleku esazoba uhusband wakhe amthole engashadile ukuthi unayo ningane wase wathini. Yabo, sifuna ukwazi ukuthi akambuzanga yini ngoba phela uMacele ngeke sitshele ukuthi nje yena wavele wabona ubhuti oright wamthanda akasambuza ukuthi ingane ikhona. Yabo, azi nje isimo sithini ngoba phela le ndaba yakhe ukuthi athi yena mina ngazi lutho ilana akanikeza khona uMayeni amandla ngoba manje kuba ngathi khona into ayibalekelayo. Uyabo, manje Macele mamkhulu nali iBhayibheli wambuza yena ubaba uMseleku ukuthi ingane inayo, yena wathi cha. Mase-ke lidlula iBhayibheli la kwaba uMseleku. Kwaba uMseleku umbuzo uthi abantu abake bahlukana bayayibala yini leminyaka abahlukane ngayo? Iminyaka abahlukane ngayo bayayikhipha noma bayayibala? Guys, uyabo leyo ngifuna ukubala ngoba ikhona into engayibona mina ibhaliwe ziyakhala kulo muzi yaxolisa into ayibhaliwe baba uMseleku. Ngifuna ukwazi ukuthi ngokababa uMseleku abantu abake bahlukana le minyaka abahlukane ngayo bayayibala yini? Mbuzo wababa uMseleku lo. Nginikhela phezulu ngoba nginayo le mibuzo. uMayeni naye ethatha iBhayibheli. uMayeni sifuna ukwazi ukuthi ubani amcasukele kakhulu, ubaba uMseleku noma uMacele? uMakhumalo sifuna ukwazi ukuthi-ke ubaba uMseleku la asiyeke aMakhumalo ngoba khona umuntu ongikhulumise kabi sengiyayidlula. Size kuMangwabe. uMangwabe uma uMseleku emthole eseney'ngane eziwu-3 azithole ngaphandle komshado, waba nomamkhulu, waba nonkosikazi olandela umamkhulu, wase kuba khona uMayeni, kwaba khona uMakhumalo.
Yena wambona ngesikhathi ambona ngase zefika eMzumbe. Lezi ngxoxo abebanazo yena noMsiliku, ubona ukuthi amakhosikazi akhe ubebatshela yonke into ukuze sibone phela ukuthi yena kwenziwe yini wamthemba uMsiliku ebe enesithembu namakhosikazi amathathu noma awu-4 ase-official. Wabona ukuthi yena nje lento eyikhuluma naye ikhona, ayijiki njengoba isijikile. Ngoba phela ngesikhathi eNomangwabe amakhosikazi awazi ukuthi uthini. Namakhosikazi khona into abuya eze bekhona ukuze bona bengene ne-suitcase bangenwe ngoba enze izithembiso kubona bonke. Akekho ongene ethe uzoyijika lento. Yini na ayibona ukuthi-ke le etshelwe yena yedwa angeke izishintshe. Lethani iBhayibheli sihambe siyocela i-tell all, bebambe iBhayibheli leli bekhulume la phezu kweBhayibheli ukuze sizwe ukuthi uba ukhuluma iqiniso. Baba Msiliku kuyisigebengu egazi. Shuthi ngiyaxolisa ukuthi umuntu omdala wesigebengu. Shuthi izinto ayitshela uMangwabe nje wayesemtshelile ukuthi yabona uzoba i-princess yami. Wamenzela izethembiso, waze wathembisa ngisho isonto. Waze wathembisa ngisho abazali. Futhi nakamayeni wahamba nje seqoqe yonke into edingeka khona ukuze enze sure ukuthi-ke abazali bayamthemba ukuthi hhayi uzolenza iqiniso. Mase bekhona useyabajikela. Hayi, manje olobethi Macele, hayi, asibheke umqondo omkhulu. Ngesizathu nje sokuthi kwabantu ababuka i-TV bakwazi ukuthi bekhombe unkosikazi ukuthi uyi-manipulator lo baba. Yabozwe leyo mess leyo yokuthi uthi ulalele yena ubone kuwuMacele o-wrong. UMakhwela uyafika ne-pregnancy, uMacele o-wrong. Yona leyo nto leyo iwufakazi ukuthi o-wrong kakhulu ubani. uMacele mhlawumbe yena uyibhekela ibhonasi ngoba phela ithe inyanga leya noMacele othola i-reward enkulu nakujabula idlozi. Baba yini-ke we guys, ngikhathele namhlanje, hhayi ngiyayiphoqa nje, baba yini.